Dlamini, kubhizi phuma ngespeed. Phezu kwesipani uhamba kanjani? Right. Khali ingane zisu nemali. Ngize ngabantwana betshela umbali. Hey, umayo. Ubani umbali? Yinto mazana sanda kufika iqashe lapha kantu. Dlamini, ubani umbali? Hayi wishi phambili. Wishi phambili. Hayi Dlamini, i-challenge le ya TikTok. Mahewu, nosibulalisa mani ngala ma-challenge akho abhedayo. Ngiyayibona i-challenge le ya TikTok. Ubani lo mbali oqashe kwaNdendo? Uhlanganiseni naye? Hayi bo mama. Uyasho nje umahewu ukuthi uTikTok lawo bewenza kuyonto yangempela. Kodwa baba indlela okusho ngayo ngathi une-interest. Kanti baba ubani lo mbali? Hayi, iwishi. Hayi bo. uDlamini beshaya ishot. Hayi 2024 awuvali. Wishi phambili.